shuthi kwaku 2019 kwi-birthday yami mhla 6 May. Namajita sa-organize indaba yokuthi sihoste shaye iphathi encane for mina yabo. Okay, shuthi into eyenzakalayo-ke kuthiwa kuhlanganiswe iy'ngane, kuhlanganiswe-ke iy'ngane as usual yabo. Kuhlanganiswe nemali, sithenga utshwala, yonke into nje ibo set. Then kube khona enye intombazane engangifunda naye high school, ngizwana kakhulu nayo nabazali bayo nje bayangazi bangikhonzile. Ingicela ukuthi icela ukuza nami kwiphathi yami since ayingilethelile naye present. Ngithi mina ayingeke since fethu abazali bakho bengeke beze beyivuma into kanjalo. Ngicabanga ukuthi ngawumbono omuhle ukuthi ube khona nawo. Ithi yona angihambe ngiyocela like abazali bakho because mina bayangithemba ngisho. Since intwana yami vele phela uyangicela ngihambe ngiyocela ke kwabazali bakho ukuthi hayi ngiyacela ukuthi uMandisa abe khona naye kwiphathi yami kanje because vele bayangithanda Nkosi yami yabo. Thiwa hayi ke sesithembe wena mfana wami yabo ukuthi hayi kulungile ma-oledi. Hayi nangempela sho into eyenzakalayo ke sithengeke yonke into ibe right kubo set. Shaya ikhathi qala iphathi. Ngibone the way amajita ambuka ngakhona uMandisa ukuthi amajita ayamfuna yabo, but ngangawacabangela ukuthi angenza into ebheda kanje kuye yabo. Then into eyenzakalayo ke shuthi kuphuze uMandisa ke ngangilibele ngimlimit yabo because wehleli la eceleni kwami. Mntwana ungaphuzi kakhulu yabo, kumele ugoduke wena yabo. Mntwana ungaphuzi kakhulu, kumele ugoduke. Hayi kube mnandi dance kube njeyana yabo. Shuthi kube khona umjida wami uzofika azongicela ukuthi okay ucishelwe imoto endaweni ekufika la Maliya, uyacela ukuthi ngimkhaphe so bese sesibuya fast because thatha upetrol, faka upetrol, senga upetrol sishone ezansi sifaka emotweni siyabuya fast. Hayi ngivume nami because phela ngumuntu onomusa yabo. Masibuya siyabuya ke hayi uMandisa uselele yabo, ulele kusofa. Okay it's fine. Mina ngidakiwe kakhulu nje ngisakahle yabo. Amajita aphuza kumnandi kundiya. Hayi since kwibirthday yami ke abenze lento yabo yokuphapha bangithele ngotshwala yabo. Birthday boy abangiphuzise ngishaya itife ezinkulu ngempela. Bana ngidakwe inewe yofu ukuthi ngavele ngaba ichaos emthamo. Hambe ngempedeni ngilala empedeni. Soze njengoba ngifike ngilala empedeni mina ngilala ngendlela yami ngizigqokela ujini yabo. Iskipa ngaphezulu yazi namoda ke awukhumuli molala yabo. Fike ngiyiphosa empedeni ngilala. Ngiyavuka mina ekseni, ngivuka ekseni ngivuka ngishubile. Ushubile yabona futhi lapha ngasho ngathi kodwa uNkulunkulu isono sami yini emhlabeni. Futhi into eyenzeka mengizwa kahle istory after ukuthi mina sengiboshiwe kuthiwa uMandisa ureshiwe. Into eyenzeka lamajita lawami alokhunja afike uMandisa wadaka alala naye, and okuhlungu kakhulu she was a virgin. Melala naye abese afuthi iperfume yami ngisho sendlini yami, afuthi iperfume yami bese azomphosa embedeni la kulele khona mina yabo. Mandisa mevuka akabheki ukuthi mina ngigqokile, akabheki lutho, ubheka ukuthi nje uAndile uyena olele eduze kwami nginuka iperfume yakhe and uyayazi iperfume yami hleze incoma. Uyakubuya usho ukuthi mina ngimrepile kubo basuka baye police station. Hawu mina ngiyavuka mina ngivuka sengivuswa amaphoyisa. Angititinya thathe nganjiswe ngesitoksini, ngifike ngiginqiswe ngenziwe zonke lezi zinto zakhona. Kuthiwa ngilivuma icala khona ngeke ngize ngiboshwe kakhulu. Ngisho ngithi mina angilazi icala yabo. Iphutha lami ukuthi mina ngathi mina ngilokho ngakwenza kuwo wonke amantombazane kodwa hayi uMandisa. Kwathiwa ngobe njani noMandisa yena akasiyona yini intombazane. Bangithinta ngaboshwa ke but ngangakagwetshwa ngisalibele ngidokile because icala ngangilibele ngiliphika. Ngisho ukuthi mina ngiyivuma into engayazi yabo. Shothi into eyangisiza ke kahle ukuthi nje ngigcine sengiphumile icala lisulwe. Into eyenzeka kwanginenye intombazane ethu Amanda ehlala khona ngasekhaya nayo, ejola nomunye umjida wami emajideni yabo. Ejola nomunye umjida wami, umjida iCherry yathatha ifoni yomjida ya scrolla lento ezenziwa amantombazane. Mate iyabheka iconvo yabangani bami like bane group chat. Mengena kule group chat mefika kukhulunywa ngami yabo.
khulunywa mayelana nalo daba lolu ukuthi lento lena noma mina bangangiyeka bangangikhiphi because vele phela bona lento le ibona abayenzile, so mebezama ukungikhipha kuzovela ukuthi ibona abayenzile mase bayaboshwa bo. Omunye asho ukuthi yena akafuni ukuboshwa, usane future bright, mina noma ngaboshwa vele phela akwazi ukuthi first bangaboshwa bonke yabo, bachaza nje istory kanjalo. Asuka le ntombazane yenza iqiniso Nkosi yami, ehamba yotshela uMama Mandisa, asuka kuMama Mandisa hamba usula icala, wavula icase kabusha, aboshwa la madoda. Kwabe ukuphuma kwami kanjalo ke Danyana.